Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC Auckland Park eGoli naze ezinohlonze mini nje. A total of 541 spaza shops have been closed for non-compliance. Owengamele ezimali nokuthuthukiswa komnotho eGauteng uLebogang Mayile uthi sekuvalwe izitolo ezingaphezulu kwama500 kulesi sifundazwe ngenxa yokungathobeli umthetho. Usho lokhu njengoba sekusondela umnqamulajuqu ngolesihlanu wokubhalisa iziphaza. We are slightly behind target, I must admit that, but we are working really hard to catch up. We've built 57 so far. We've got 65 under construction. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usevula amabloho kumasipala eThemsile hani eMpumalanga njengengxenye yohlelo likahulumeni olubizwa ngewelisizwe. I won't influence you, can't tell you what to do, but you have a right either to defend yourself or to appoint another defense counsel. Umsolo uqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mewa umuzi kawukhulelwa Sibiya usenikezwe isikhathi sokuthi azitholele ummeli omusha ngemva kokwedlula emhlabeni obengummeli wakhe wa-Advocate Thulani Mngomezulu. I have four finals of big competitions clubs. We won 0. Imamelodi Sundowns isimemezela ukuqoka kukaMiguel Cardoso njengomqeqeshi wayo omusha ngemva kokukhonjwa indlela kukaManqoba Mnqathi kulesi sikhundla. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala igama lami nginguDawud Phungula. Owengamele ezimali nokuthuthukiswa komnotho eGauteng uLebogang Mayile uthi zevile emakhulwini amahlanu izitolo ezincane ezivaliwe kulesi sifundazwe ngenxa yokungathobeli umthetho. Lokhu kuza njengoba ususemome umnqamulajuqu wokubhalisa iziphaza kulandela ikhwela likaMengameli uCyril Ramaphosa ngenxa yokushona kwezingane eziningi ngeinsolo zokuthi zidle ukudla okunobuthi. Owengamele ezimali nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni eGauteng uLebogang Mayile uthi inkolo inqobekela phambili eseyenziwe ekubhaliseni izitolo ezincane esifundazweni. Lokhu kulandela ikhwelo likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa lokuthi kubhaliswe zonke iziphaza ongekashaya umnqamulajuqu wangolesihlanu. As of the 10th of December 2024, the number of spaza shops issued with registration forms stands at 13,616, of which 1,916 some of the applications are incomplete, missing critical supporting documents. They have been returned. At present, 2,605 applications have been submitted by non-South African spaza shop owners. Umayile udalule ukuthi zingaphezulu kwama500 iziphaza ezivaliwe ngenxa yokungathobeli imithetho. A total of 541 spaza shops have been closed for non-compliance. Non-compliant businesses include those without Companies and Intellectual Property Commission registration, which is a legal requirement for operating a business in South Africa. Njengoba umnqamulajuqu wangolesihlanu ususemome, isifundazwe sinethemba lokuthi iziphaza eziningi zizobe sezibhalisiwe ngaleso sikhathi. With a total of 372 dedicated personnel assisting with registration, the province aims to register as many spaza shops as possible within 21 days. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Kusenjalo umasipala weTheku kusemkhankasweni oqinisekisa ukuthi bonke abanikazi beziphaza babhalisela ngendlela efanele izivumo zokusebenza futhi balandela imigomo ebekiwe njengoba ususondela umnqamulajuqu owabekwa uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Umengameli Ramaphosa nethimba lakhe longqongqoshe abayingxenye yalomkamo umnikazi weSenzeni Tuck Shop eMlazi uthi usesebenze kule ndawo ngaphezulu kweminyaka engu40. Indawo yakhe isengcupheni yokuvalwa ngemuva kokuthi izikhulu zikamasipala bezibheka indlela yokusebenza kweziphaza. Sebenze iminyaka engaphezulu ka40 ngumuntu odayisayo. Emva kokuthi uhulumeni ekhiphe isixwayiso sokuthi fanele sibe nama license
sesithola senkingeni ngoba isakhiwo kade sakhiwe sisebenza kusona sakhiwe ngelento ngeblocks and lesikhathi asinike sona le insuku ezingaka angikwazi ukuremove iblocks plus ne stock inside bese ngiyalo ngiyashifta ngifaka lento ngeke kwenzeke lesikhathi besicela ukuthi kube ne time frame ukuthi abantu abavele sebakhile isinganani isikhathi kwazi bamove basenze impahla. Iziphathimandla zikamasipala zithi lolu hlelo luzolekelela amabhizinisi endawo. Sibaxwayisa abantu balapha eThekwini ukuthi bangasetshenziswa yilabo bokufika babhalise amabhizinisi abo bawabhalise ngamagama abo ngoba uma sizoqoqa ke uSARS sizoqoqa iVAT uzoqoqa kuwena. Uxaba usenxuse izakhamizi ngokuthi zingabhalisi amabhizinisi abokufika sengathi awazo ngoba lokho akukho semthethweni. Londi Khatebe, SABC News, eMlazi. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usevula amabloho kumasipala eThemsiliyane eMpumalanga njengengxenye yohlelo likahulumeni lokuvula amabloho ezindaweni ezisemakhaya olubizwa ngewelisizwe. Umengameli Ramaphosa nethimba lakhe longqongqoshe abayingxenye yalomklamo wokwakhiwa kwamabloho ezindaweni ezahlukene ezasemakhaya ngaphansi kohlelo lukahulumeni olubizwa ngewelisizwe bridges. Bathi nakuba lusasilele kancane emuva lolu hlelo banethemba lokuthi lapho sekuphothulwe khona lamabloho omphakathi awusizo olubonakalayo. Umnyango wemisebenzi kahulumeni nenqalazinda nabombutho amasosha ibona abaqhuba lolu hlelo iwelisizwe bridges njengoba kuzokwethula amabloho amane eMpumalanga. Engukubongayo kakhulu ukuthi these projects are really community projects. They are rooted in communities. Ezifundazweni eFree State, KwaZulu-Natal kanye nase-Eastern Cape ukusebenza kwalamabloho omphakathi seqalile ukubonakala. Umasipala wesifunda iNkangala ukholelwa ukuthi ukwethula kwalomklamo kuzokwelekelela kakhulu abafundi ababhekana nezingqinamba uma kugcwele imfula. Now this bridge and other 3 bridges that the president is going to be opening today, they're going to contribute immensely towards improving the quality of life of our people. The learners will be able to access schools. The learners will be able to access school. Our parents will be able to access clinics. Asondele ekhulwini elilodwa amabloho okulindeleke ukuthi abe sephothuliwe kulesi sigaba sonyaka mali u-2023-2024. I-SACP ithe izobe ibhekisisa ubudlelwane bayo ne-ANC kanye nendlela ezozimela ngayo kusuka manje kuya phambili kule ngqungquthela yayo eseBoksburg ekuruleni namhlanje. Ingqungquthela ye-SACP iyaqhubeka njengamanje. We had indicated to the ANC that we have taken a decision to contest local government election as a Communist Party. So officially and formally, now this has been communicated with the ANC. Lukhona uphawu lokuthi ayihambi kahle izinto kulamadlala ndawonye okuqala nqa kusukela ngo1994 nasekwesekeni ANC okhethweni. SACP njengamanje sifunge yagomela ekutheni isizoyikhankaselela amavotayo okuningi okubandakanya nezinguquko eingenziwa yiSACP ophawini lwayo kuzodingidwa kuyo lengqungquthela yanamhlanje. The ANC is sold out, coordinated that same day, so it doesn't give the people the truth. ANC ayithathi neze kancane lokhu njengoba unobhala jikelele wayo ufikile Mbalula phambilini ke wathi yize beyihloniphe SACP njengenhlangano ezimele kodwa bake bayixwayisa ngezenzo zayo nokuyizenzo akathezi ngase zibe nomthelelo ongemuhle kulamadlela ndawonye. We are going to engage with that decision in terms of its implications for the alliance, and we have cautioned against that, but it will have far-reaching implications for the alliance. Mbalula uthe iphini likamengameli we-ANC okunguPaul Mashatile uyena ozohola ithimba labo kulomhlangano namhlanje we-SACP. Umsolo oqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMuzika ukhulelwa Sibiya usenikezwe isikhathi sokuthi azitholele ummeli omusha ngemva kokudlula emhlabeni ngobe ngummeli wakhe wa-advocate Thulani Mngomezulu. We all are very, very sorry about
the latest 10 of events. Yeah? Manje, we can't continue until you decide what should happen to your defense. You have a choice which you must exercise. I won't influence you, can't tell you what to do, but you have a right either to defend yourself or to appoint another defense counsel. The Legal Aid Board is prepared to finance you if you lodge an application before Friday, because they are closing on Friday, and in the meantime they can process your application if you so decide. Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. As we found that there were parents that gave us fraudulent proof of address, and we interacted with them to say, but this is not your address. Umnyango wezemfundo eGauteng usunikeza abazali ithuba lokugcina lokubhalisela izikhala zabafundi baka grade 1 no grade 8 ngohlelo lwa online. Sekubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeke ukuthi Owengamele ezemali nokuthuthukiswa komnotho eGauteng uLebogang Mayile uthi sekuvalwe izitolo ezingaphezulu kwama500 kulesi sifundazwe ngenxa yokungathobeli umthetho. Usho lokhu njengoba sekusondele kumnqamula juqu wangolwesihlanu wokubhalisa isiphaza. Bukele sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinga ngamagama athi SABC. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uthi ngeke beloku bekhumba-khumbana ngemva kwemiphumela ngemihle yeqembu ngokhetho likazwelonke kulonyaka. I-ANC sifunge yagomela ukuthi izobuyisa amavoti awayilahlekele okhethweni likazwelonke lwalonyaka esifundazweni iKwaZulu-Natal. Leli qembu lusike emaphesentini angama-54 okhethweni oludlule la emaphesentini ayi-17. Mashatile uthi esikhundleni sokuhlakaza ikomiti elangamele isifundazwe leli qembu lifuna uqinisa izinhlaka zalo. We are reflecting ourselves as a national leadership. We are reflecting together with them. That's why we met the leadership of KZN. That's why we met Gauteng yesterday. That the purpose of the meeting was to reflect. Mashatile uthi bavivela ukhetho lohulumeni bezindawo ngo-2026 yingakho bezokubeka eqhulwini ukuhlinzeka ngezinsiza zikahulumeni. There are issues that they have raised that they want me to pay attention to. One is water in one of the areas, local villages, electricity. They also want a skills center. Amalungu omphakathi anemibono ehlukene ngesithembiso ezenziwa iqembu. They usually come and ask us to vote for them. When we finish voting for them, they don't do what they have promised us. So we don't have hope anymore. Khona manjalo ikomiti elibhekelela ukusebenza kwansuku zonke kweqembu lizokhipha isinqumo salo ngekusasa lobuholi bakwaZulu-Natal ngoMasingana. Uyaqhubeka umkhankaso oholwa amalungu omphakathi okuzama ukutakula abamba ngokungemthetho eStilfontein namhlanje ekseni ukudakulwe oyedwa. We've resumed on Monday. We managed to resurface two people, even yesterday two, but now our guys are busy, the volunteers, they are busy resurfacing the second person. As we can see, there's another person that is being attended by the medical rescue people. So our project is pushing. Even if you can go in a slow pace, but at the end of the day, we are saving lives. We are pushing. But there have been some speculation regarding the letters that were written, others demanding mayonnaise and tomato sauce. But I think that one we've dealt with it. You see, what's important here, we are going to give people food so that they can regain the strength from the resurface. You see, it's not like we are going to come here as if we are pampering people, because other people, they perceive that thing in another way, that you are busy pampering criminals, what and what. So that is not our responsibility to be here. Our responsibility is very simple, just to come here and assist people to regain their strength and resurface.
Njengoba ngacacile ukuthi izoxazululwa kanjani inkinga yamanzi eGoli, umkhandlu idolobha usophinde wanxenxa izakhamuzi ukuba zisebenzise amanzi ngokucophelela. Njengoba ezinye izakhamuzi seziqala imbhikisho yokukhala ngamanzi, iJohannesburg Water yona ifuna ukuqhamuka nohlelo lokwehlisa ukusalela emuva kwezinhlelo zokuthuthukisa ingqalasizinda yayo. Kumanje isalele emuva ngomsebenzi obalelwa ku2.7 billion amarandi ngenxa yokuncishiswa kwesikhwama sayo. The issue of the upgrading and renewal of our water and sewer network, we need to be investing about 10.6 billion there. And of course, the issue around the new infrastructure, this is where mainly our reservoirs, where we build new reservoirs and so on. Lenkampani ithi ilahlekelwa imali elinganiselwa ezigidini ezingama-60 zamarandi ngenxa yokuxhunywa kwamanzi ngongekho emthethweni. Vandalism and theft of JW assets and illegal connection it's key, and including water theft. I mean, in the inner city, we've got massive problem of bad buildings. Joburg Water ithi nethemba lokuthi ngesikhathi amaholide asehlobo kuzokwehla ukusetshenziswa kwamanzi njengoba ezinye izakhamuzi zizohamba ziyovakasha. Owengamele ezempilo esifundazweni eGauteng uNomantu Nkomo Ralehoko ukuthi abezimo eziphuthumayo kulesifundazwe sebemngomumo ukubhekana nomthamo omkhulu wabantu ngalesi sikhathi samaholide asehlobo. Intatheli yezindaba ze-SABC uCalvin Dludla ixoxisane naye eMidrand. Umnyango wezempilo esifundazweni eGauteng uMatasa njengoba ke uqwashisa futhi ke ukhombisa ke imoto nenqalasizinda ke abanayo njengoba ke kuza isikhathi samaholide sehlobo zokhumbula mbukelo wendaba ze-SABC ukuthi ke isifundazwe eGauteng isona sifundazwe sivamise ukuthi sigcwale abantu abaningi kakhulu abasuka kwezinye izifundazwe bezovakasha bezobuka ke ubukhazikhazi beGoli kodwa ke uyaqinisekisa ke owengamele ezempilo la ukuthi ke bamingomumo ake methuleke asikubingeleleke sikwamukele indaba enzosuku sicela nje usichazele kabanzi ukuthi nimi kanjani thini inhlelo zenu njengoba kuza amaholide siyazi ukuthi iGoli linabantu abaningi abazolivakashela. Baninzi kakhulu abantu abeza apha eGoli ngoDisemba siyabacela abantu xa besiza apha bayazi ba mabangafiki apha badrive kakubi ngoba xa beqhuba imoto zabo mabayazi ba kukhona nabanye abantu abahamba nabendleleni bangabalekisa imoto bayazi ukuthi kunemithetho yendlela abafanele ukuthi mabayilandele kwaye futhi siyabacela mabayeke ukuthenga utywala banxile bathi xa benxilile balwe okanye bangene endleleni badrive baqhuba imoto. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Mbukelo wendaba ze-SABC lo wengameleke ezempilo la esifundazweni iGauteng uNkomoral Huku echaza kabanzi ke ngenqalasizinda yabo ekhona le moto engikuyo ke ingadlangadla ifana ncamashini emoto ke yamasosha bathi ke ivamise ukuthi ifike la kunezimo khona ezinzima noma izimo eziphuthumayo la imoto ezincane ezisuke ingakwazi ke ukuthi ke ifike khona njengezimo ezifana nezibhelu. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Kusukela namhlanje kuze kuba umhlazi ngama-30 kwezokwethwasa umnyango wezemfundo eGauteng uvule kwesibili ithuba lokufaka isicelo online. Luyaqhubeka uhlelo lokunikezwa kwabafundi izikhalazo zokufunda ngonyaka ozayo kuka grade 1 no grade 8. Umnyango wezemfundo eGauteng usunikeze abazali abangakwazanga ukufaka izicelo ithuba lesibili ukuba babhalise. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uthi enye yezinselela abahlangabezana nayo ukuthi abanye babazali benza umgunyathi ngamakheli abahlala kuwo. During verification process we found that there were parents that gave us fraudulent proof of address, and we interacted with them to say, but this is not your address, because many schools were verifying. They are verifying because they are looking at the number of those that would have applied to a school to say, but if you can accommodate about 300 or 400, then that exercise is quite easy for them. Umabona uphinde waphawula ngeqhaza elizokwenziwa umthetho ibhela lokulindeleke ukuba uqale usebenze maduze. You know that the Bela Act will be assisting us to be in a position to assist the school to administer admissions and also to assist them with the decision on the language policy and making sure that schools are accessible to the entirety.
That's why there are some who don't want the implementation of the act because they want exclusivity. Kunxuswa abazali ukuba basebenzise amakheli afanele ngesikhathi befaka izicelo ukuze kube lula ukuthola izikole eziseduzane nabo. Endabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Umnyango wezabesifazane intsha kanye nabantu abaphila nokukhubazeka usonga umkhankaso weinsuku eziyishumi-nesithupha wokulwa nodlame olweyamene nobulili esifundazweni i-Eastern Cape. Amanina aphume ngobuninzi ukuza kufumana ulwazi ngezicwangciso zikarhulumente zokulwa udushe oluphenjelelwa sisini kwanokubulawa kwawo. Mvanje i-OR Tambo iye yajongana nothotho lwezenzo zolwaphulo-mthetho olujoliswe kumanina nabantwana. Le nkondekazi yadlwengulwa izihlandlo ezibini ngabantu ebaziyo. Watsho etshovucango wangena ndathi not erumini yam wahamba ke waphuma kanti yothatha ibhoso wabuya wathi uzawundirape walingisa ke ngemela hayi ke wandirape. Kodwa nangona eqhubeka lamaphulo amanina saqhubeka nokuba ngamaxhoba. Amanye athi awakalubona utshintsho luzana lamaphulo. Kude kube lusizi kakhulu ezindlini zabafazazana abangabahlolokazi kuba bona bengenabo nabahlanguleli. Ukanti namadoda akhuthaziwe ukuba enze yawo indima ekulweni udushe olujoliswe koomama nabantwana. Siyacela ba otata bonke otata abathi bona abangabotata abahlukumezayo bona not egameni labo mabaphakame ilizwi labo livakala. Urhulumente waseMpuma Koloni uthi usebenzisana neenkosi, iinkonzo kunye nemibutho engekho phantsi korhulumente kwiphondo ukuqinisa kwanokumeleza idabi ngokuchasene nokuphathwa gadalala kwanokubulawa kwamanina. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude Entsimbini eSajonisi. Bukeleza guqe izindaba zehora lokuqala sizobuya nezinye izindaba uma libumbane ihora lesikhombisa sale kahle.